Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Hayibo akuyena yini umuntu kaMahu eveza nebhodlo umlilo lalela phela. Nampa ke bethi bayashutha ke umthandeni benoMahu phela injwayelo ke. Njoba nje close after ingoma yabo iGucci. Indoda yakhe uMahu basaniyabona nje ukuthi yabo la sengiyajwayeleka. Yamhlwitha abhlungu kanjani lalela ngifuna nokuthi ngikudlela isikhathi sakho. Ngifuna ukuthi uzibonele wena. Mawuthi uyaqala ke ukufika lana, smash that subscribe button ulindeni ukuze ungazophela uphuthe ama-video afana nalawo. So ashone khona ke siyibuka i-video. Nanso indaba iqala la. Thula wena ubheke. Uyibonile ke i-video kodwa phela mesikhuluma iqiniso guys, akekho umuntu wesilisa ongajabulela lento eyenze uMahu ukuthi uzolivela ethintana nomthandeni kanjena nje angathi nje bayajola. Akekho umuntu ongajabulela leyo nto. Khona ke othe ukuthandana nesifebe kunjalo nokujikisa ngenyembezi weJehova, but kushiwo njalo ukuthi kuthandana naso kunjalo uzohleze kulwa kanje because wena wathandana naso. Anyways ke sivela lapho i-video namhlanje. If uyi-enjoyile ngiyacela usmash lo like button, uphinde usmash lo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye. Ungakhohlwa nokuthi uyobuka ama-video kule channel. I hope ukuthi khona ozoyi-enjoy. Anyways, bye.